Kamnandi kabi. Sishaya ke baba. No, senza ishiskopu ke mama. Sisikofu baba. That's right, yes. Ihwanqa silikhiphe So susa nje isikhwana liphume. Yes. Namhlanje ke siwumthela TV khona lase Butterworth. ekhona lase Butterworth lapho khona. Receiving Checkstar. Yes. Yes. Receiving yase Checkstar. Yes. Kambe namhlanje ke sinobani igama nesibongo negama lesaluni la siguda khona. Lo lana. Isekhona lase Butterworth. Lo khulumayo uLebu. Ngibizwa ngoLebu kahle kahle. Yes. Igama lami umsuthu. Lisho sisi. Igama lami ngumsuthu nguLebohang Melato. From Eastern Cape Matatela. Yini ebeka eThekwini uzithole usugunda. Futhi wenza umsebenzi ungajwayelekile nakancane ukuthi abantu besifazane kube bona abagundayo bagundela abantu besilisa. eThekwini ngifike 2010 ngivakasha. Uma ngivakasha eThekwini ngimane ngibona abantu bedayisa benzani ukuthi mina bengingale eGoli bengihlala ngaseGoli. Yes. So njengoba bengihlala eGoli bese ngifise ngathi bese ngiqedile vele nesikole. So bengifise ngathi ngingathola mhlambe indawo yami engizozenzela ibusiness mhlambe indawo engaphakathi mhlambe ezitolo ngirente khona ngiyenze ibusiness isaluni noma anything nje engizoyenza because ayikho into engakwazi ukuyenza ngenza yonke into. Umuthi usiqedile isikole usho what level of education? Ukuthi i-matric and angikwazanga ukuthi ngize ngikwazi ukuthi ngiqhubeke because bose kungekho imali yokuthi ngisizeke nje. Oh yes. Okay. Yini ke inspiration ukuthi ugcine usungena usuwenza amakhanda? Ngase ngiyabona ukuthi ukuthi ngihlale endlini ngingenzi lutho mhlambe ngizoyithola imali yokuthi yabonga ngiqhubeke nezifundo zami. Awuthi ngihambe ngiyozama ukuthi ngisebenze. Yabo. Awuthi ngihambe ngase ke ngithola indawo engirenta kuyona lapha ngasezansi kweSpa. Ngafike ngarenta lapho ngase ngiyahamba around ngihamba ngiyabona ukuthi hayi kunendawo la eButterworth. Ekhoneni and le ndawo lena abekho abantu like kukhona abantu nje ayikho isaluni nje ebikade ikhona around la. Oh yes. Hayi ngase ngiyabona ukuthi hayi lesi sport lesi ngasebenzisela ukuthi ngenze isaluni. Oh yes. Yes. Ngase ke ngiyaphuthuma ngiya kwaMasipala ngiyofuna ke i-support ngomuntu oyi-business support njengamanje. Oh. Yes. Okay. Ngase ngiyaqhubeka ke ngiyagunda abantu besilisa ngiyabaluka nabantu besifazane cela ngomsebenzi. Yes. So ngokufishane ufuna usitshela ukuthi le salon eyakho ngqo hayi ukuthi uyasebenza. Eyami nje straight. Wow. Yes. Uma ngisho ukuthi ke eyami ngisho ukuthi ngiyasebenza. Yes. Kunjalo. Ngoba mavuka uthi ngisayemsebenzini. Ngisayemsebenzini. That's right. Ngisebenze kube right. Kuma challenges obhekana nawo umukunda abantu besilisa imaphi nje especially ke ne competition ekhona around ngoba kuzothi ha umuntu osifazane uzongikunda ikhanda. Angiqale lapho qale kubantu abantu yabona abantu bafundile. Yes. Kunabantu abafundile kunabantu abangafundile. Yeah. Kunjani futhi? Siyaphila. So abanye babo uvelathi hayi mina angeke ngikwazi ukugunda umuntu wesifazane ikhanda. Yeah. So ngirespecta lokho ukuthi ngeke akwazi ngempela ukuthi
agunde umuntu wesifazane ikhanda omunye uyisebenzisela into zakho bake basho abanye ayikho into abayifihlayo ukuthi ay sister mina ngidlela umuthi ngidla umuthi wesiZulu angiwazi ke mina lokho ke ngidla umuthi wesiZulu so angikwazi ukuthi ungibamba ikhanda namuhla kodwa kusasa uma ukuthi ngiyafika ngizofika ungibamba ikhanda hayi ukuthi ngiyakucwasa but I'm willing ukuthi ngikusupport yes yabo kodwa namuhla ayi kukhona into engiyenzile angithanda ukuthi ungibamba ikhanda okay omunye wabo athi sister awukho laphana yini yes entweni yeah ngithi ayikhuleka akikho lapho uma ukuthi ngilapho ngiyathatha kancane off okay ngiphumule ngoba ngibamba abantu besilisa amakhanda so kuba nzima kakhulu yeah but ke abanye ke ufika ukuthi umuntu wesilisa hayibo uyidlela izinto zakhe amanzi aponjwana hayi ke manje angazi noma sekebona intombi noma kwenzakalani usezomane ekuthinta ke usungani ukhuzile hayi customer customer selibanga ichaos ke manje yokuthi manje laba abanye abantu laba abanye ke banamakhanda aqinile nje ukuthi umuntu nje angafuni ukulalela omunye umuntu njengoba ngisho nje ngithi uzofuna ukubamba yabo ayenza into ezifani nje uyibuza ukuthi awu lo muntu manje ngoba manje uyamgunda uzosikwa mhlambe irazor noma uzosikwa umshini ngalendlela anyakaza ngayo yes engakwazi ukuthi axoxe njengoba sixoxa kanje axoxe ngendlela afuna ukuxoxa ngayo aze ahambe ubuye usebenze nabantu besilisa ke khona la esaluni yakho uzizwa ucomfortable kangakanani ukuthi usebenza kwi-industry edominate abantu besilisa kakhulu leyamakhanda abantu ukuthi abantu besilisa abahluphi njengabantu besifazane abantu besilisa umuntu ufika uyabingelela uhlala phansi uyagunda lento ayigundayo ongathanda ukugunda umuntu wesifazana uyalinda agundwe abantu besilisa i-competition ke yogundwa kwezinwele eThekwini i-competition enkulu kakhulu uyithatha njenge-competition noma uyithatha njenge-challenge ukuthi ukwazi ukuqhubekela phambili kakhulu into engingayisho bhuti wami ukuthi nginabantu abaningi abangisupporta ngivele ngithi ngiyabonga kuma customer angihlezi engisupporta kakhulu ayangithanda nje amanye nje kakhulu yebo angithanda kakhulu so ahleze engisupporta nje ene futhi amanye ayasho ke ukuthi ngike ngathi sister ukugundwa somewhere ngafika ukuthi irazor lakhona lingizwisa ubuhlungu lingizwisa ubuhlungu akufani noma ngila la ukhona wena mangila ukhona ngize ngigcine ngilele ngenxa yokuthi hayibo angizange angilizwa leli razor ngoba into engiyibonayo ukuthi irazor lisha futhi elingeke lize linginikeze like iqwele noma ama infection yabo yes bakanjalo ushuke uma usubale nje isikhathi osube naso lo msebenzi sesisingakanani and i-benefit yokuba la uyayibona yini imi kanjani sengina 7 years manje 7 to 8 years yes ngikhona la but ke i-success ke ye-business uyabona ukuthi kusaphambili uyakwazi uku-achieve some of the things obufisa ukuthi uzenze ngiyakwazi babazi uku-achieve some of izinto but ama-challenges abantu ofika ukuthi khona abantu ofika ubona ukuthi hayi bakucikeleka phansi abanye ubona ukuthi hayi bakucikeleka phansi like abathanda ukuthi kube kuhle yabo abanye uthi usabekile impahla zakho laphana bayitshontshe sozoqala phansi ke manje ufunane nezinye izinto nje bakanjalo nje kuba into enjalo nje mhlawumbe uma ukhuluma ke ngendaba yokubekwa kwempahla nokutshontshwa kwazo ni njengoba nisebenza la emgwaqeni kanjena ni storage nisebenza storage esisodwa yini
yebo sisebenzisa i-storage esisodwa so-2 khona Okay. singala khona silapha kwamashurent. Oh yes. So sometimes kuyenzeka ukuthi mhlambe kuyenzekile hayi ukuthi umuntu ohlezi elahlekelwa njalo. Yeah. Kuyenzeka ukuthi mhlambe khona abagangayo nje agange nje umuntu mhlamba yeqela phayana atshontshe abaleke nezinto. Yabo mhlambe lo muntu ogadayo mhlambe uzunywe ubuthongo somehow. Yeah. Kuzoba kanjalo nje. So ezezinye zezinto ezinibuyisele emuva. Kakhulu. Kodwa ungasho ukuthi isikhathi esiningi impahla zendlane zibuya khona Ku-safe baba. Ku-safe kakhulu. Ngokusebenza ukuba khona lento yama permit and all those things nizizwa anihlupheki noma mhlambe ke uzizwa unjani ngokusebenza indaba ukuthi niqela zonke zama permits? Indaba yama permit baba inzima kakhulu. Siyasebenza usebenze une permit. Kufika amaphoyisa afike athi awu ubumnikazi wala especially mina there's no one osebheki njengoba kungenamuntu osebheki ayafika amaphoyisa nise toilet noma ngihambile ngayo order izinto afika athatha izinto zonke lezi zinto zonke uma ngifika ngiya lapha yana bafike bathi bafuna lo muntu abamficile hayi mina umnikazi wepermit bese ngiyabuza awu bantu benkosi bengikhona nje and as bengikhona bengihambile mhlambe ngihambe isikhashana ukuyofuna like izinto zokusebenza like izinto ezinjengo spirit amagel nani yes zokuthi ngiyenze njani ngisebenze yes so angeke ngize ngihlezi ngikhona ngizofika ngivule and then mangibona ukuthi hayi kukhona into eshodayo noma ngithi ngiyavula ngiyabuyela storage ngiyolanda okunye ngibuya amaphoyisa sekeqoqile athathile uma ngabe beqoqa basuke beqoqela ini if ipermit isuke ikhona baqoqa nje bavele babuze uphi umnikazi wepermit uphi umnikazi wepermit asho lo muntu ukuthi hayi usahambile uyo order bathi hayi sifuna yena bathatha izinto uhambe ke manje uyokhokha kamasipala intshebe baba siyehlisa noma siyenze nje bencane siyenze bencane kabelindane yes kanjalo ke baba angisazi ke uzobuza kanjani njengoba sisentshebeni manje uma ngabe ke sewufika kamasipala benze njani banibuyisela into abasithathile kamasipala sometimes uqala uye enkantolo angithi manje usuke enkantolo yilapho bazokutshela khona ukuthi buya nalo muntu abafike ekhona ebhaliso wabhalisa itikiti bathi asikwazi ukuyi-attenda sisi indaba yokuthi bafike ungekho ekubeni angeke nje uvele usuke nje uhambe uzosuka uhamba uhambele into ekhona sorry uzosuka nje uhambele into ekhona ngeke nje uvele uhambe uwazi ukuthi uyasebenza ngala so usuku uhambele into ekhona uyazi ukuthi uyofuna mhlambe izinto zokusebenza noma mhlambe usaphuthuma mhlambe esikoleni ingane la iyafuna esikoleni kuthiwa nje phuthuma woza ngala esikoleni phuthuma uzoshiya ukuyoza ukuthi kwenzakalani kanti ngalesikhathi ushiya ingalesikhathi kuyifikela amaphoyisa ke Nkosi yami mayefika amaphoyisa ke hawo siyabonga baba no ke asibonge Lebohang ukuthi sibe nawe namhlanje ukuze sitshele usinikeze uvo lakho nani ukuthi ke uzizwa kanjani ngalomsebenzi uthini kumyalezo wakho kubantu besifazane othi ngeke ngize ngisihlupho ngiyokugunda amadoda amakhanda okungenani ngizosala ngilinda ubabuwe ngani ukuthi angifakele imali yengane and all those things umyalezo wakho nje ukuthi abantu besifazane basukume bazimele ngezinyawo zabo uthini nje mina nje ngiyazi ukuthi umuntu wesifazana uma ukuthi unesibindi futhi uyazazi ukuthi umuntu wesifazana ongathanda ukuthi isikhathi esiningi uyohlezi ucela uyohlezi
uhlezi ulindile uzoba nenkinga ngolunye usuku ngoba uzothi ulindile angafiki lowo muntu omlindile uzoba senkingeni angisi baba uba senkingeni so kungcono ukuthi umuntu wesilisa ukuthi una something noma ukuthi ubone something cabanga uvuke uthathe uye khona kuba imalini ke ugunda kwasisilebohanga thina ichiscope yethu ibrush yes ukuphungula inwele nje it's 30 rand yeah then sibe namakhathi kunekhathi encane kunamakhathi aphezulu nje kunamakhathi nje ayenziwayo itayela lezi siqala ku 40 rand kuya phezulu yeah okay no ke sisilebohanga asibonge ke nathi sizibongela ukuthi namhlanje sibe ingcenye sathola neservice yakho awubamemeke abantu ukuthi abeze beze emntwini wesifazane beze ukuthi kumnandi kanjani ugundwa umuntu wesifazane wena babazo uzoyisho leyo nto mina ngiyazi leyo nto la asibamemeke abantu kakhulukazi abantu besilisa laba bathi umuntu wesifazane akasozwa ngigunda mina nje ngokuqala sisilebohanga ngisho ukuthi wena sekunesikhathi singaficani kodwa nje most of the time engizeThekwini ngifike ngigunde la noma ungekho sengiyazi abafana bafike bangigunde but I'm trying to say ukuthi noma imuphi umuntu wesilisa wesifazane osufuna ukuzokwenza ikhanda choose umuntu mina ngayichoose le ndawo not ngoba kukhona umuntu wesifazane ngayichoose because ngithola the right service so ke angithanda ukuthintwa noma ubani ikhanda nami kodwa ngiyathanda ukuthintwa endaweni eyodwa la sengifika khona ngasezoshuthi hayi ngifuna amadeva amenze ukuthi ngifuna intshebe yamenze ukuthi namhlanje ngizogunda ukuthi so umuntu osangazi ukuthi ngizogundana kuba lula lowo muntu nanokuthi sengathi nengilanga ngisho nginayo imali ngifike ngithi hayi sisilebohanga namhlanje anginayo imali ngicela ukuthi imali yakho ngizoyithola ngalelanga so I invite abantu ukuthi abeze kwasisilebohanga ekhoneni ngase Butterworth bezogunda kumnandi ugundwa umuntu wesifazane usoft kumnandi umshini wakhe uhamba sengathi nje akwenzeke lutho remember ukuthi isandla somuntu wesifazane nomuntu wesilisa zizohlukana kuzokuba khona umahluko so ukuthinta osisilebohanga kumnandi wozani sizogunda kwasisilebohanga sengisebonga kakhulu siyabonga thank you thank you